Yazi, ngivele ngiphele nje mangicabanga, yazi kuvele isisu nje vele, uyazi, hayi. Sidumo. Hayi, hayi. Ungakhathazeki Sidumo, kuzolunga, uzobona wena. Ayi, kulula kuwena ukuthi ungakhathazeki, kodwa ke ngizothini mabengihleka? Hawu, ngeke bakuhleke Sidumo. Bovele uyitshethi babangani bakho. Ha! Nomfundisi umbiza umngani. Hayi. Uyazini Sidumo, nami ngiye ngesabe stage wesinye isikhathi. Ungesabi, kuzolunga, uzobona. Uyazi nje amahora ambalwa sobe sesime lapha emva kwamakhethini sesilindele phela ukuthi umdlalo uqale. Ungayithinti nje lonto. Yazi ngivele ngizwayisa isisu phela, ngiyakutshela uma. Ha. Uyazi Sidumo, emva nje kwesikhashana abantu bobe sebehleli lapha elibukeli sezilindele ukuthi umdlalo uqale, abanye bezwa sebehleba sebehwashazisa amaphepha, nathi lapho sesimile lapho sesiqeqezelisa komhlanga. Wakwalibona ikati wena ligijiswe izindaba. Sidumo. Hayi, hayi. Sengiyabona nje amakhethini esevuleka, nathi sesiqala ke manje sesisha amagama omdlalo. Konke kobe sekulungile Sidumo. Sidumo yini? Awunayo noma amaphilisi nje noma umjovo nje ukuthi ngehlise uvalo. Hayi, uyaganga manje Sidumo. Tho, noma ke uma ungathi nje isimehlana, phela hawu kuphela. Musa kuzenza ingane Sidumo, Musa. Awubheke nje Sidumo. Uyothi uma usushaye lezi mfana zonke intombi zobe zilapha zobe seziyibukela wena nje ubheke. Cha, ayilungile sisi. Awu Louise, ayinalutho lengubo ilungile. Mina ngifuna into ezoveza lezi ndawo zami. Ha, uthe umfundisi yonke into kumele ibe nesizotha. Ngiyazi phela yena ufuna ngibukeke njengomdala umama lona. Angazi ukuthi wenziwa yini. Kodwa mngani wami ngeke mina ngikukhohlise. Ilungile lengubo. Awubheke nje, kumele iyelondolo. Awu, usekho phela isikhathi izoyaninike londolo manje. Sikhona. Uma usidume engayisa kuleya ndawo entsha evuliwe, bathi izinto zithatha ihora zilunge. Uthi uyamazi uSidumo kahle? Uthi uyamazi uSidumo Louise? uSidumo angeke azazenza into angafuni ukuyenza. Awumazi uSidumo, waziwa yimini uSidumo? uSidumo wenza yonke into ofuna yenze uma nje umthatha ngendlela. Mina Ini ma? Thatha lokhu ukuyise kuleya londolo entsha eseduze kwalapho kuma khona amabhasi. Mina ngoba ngenzeni? Yimi kusewena. Lalela lapha Sidumo. Lena ingubo yomama usekhulile. Angithi uyayibona? Ayivezi mabele. Pho mina ngena phi lapha? Ungena emnyango Sidumo. Uma ngingayitholi le ngubo elondolo ngesikhathi, kumele ngibe yile yantokazi enhle kodwa esikhulile. Wena ke sekomele siqhomane na. Ubani? Uma ngingamihli engubo elondolo, usekhona. Komele ukuthi mina ngithandane nawe. Pho bakusolani ngoba uyazi. Letha la. Hawu. Ubatshele bayiwashe lapho kuthatha khona ihora. Ngoba ngizoyisebenzisa namhlanje emidlalweni. Uyangizwa Sidumo? Siqala ngasikhathi. Ubuzelani? Siqala ngo8 ngqo ekhanda. Ah, ngisho ngoba ubani mina ngithanda nogogo. Uyabona ke wena, ngoba ngiyakwazi uhlupho zonke izinsuku. Ungabe usuwenza into ezibhedayo ke lapha. Uyabona-ke kulula kabi ukumyenga. Anti, awuthi ngibona hayi usugcobise kakhulu manje. Ithi ngibheke la eqhomeni. Faka nje la kancane eqhomeni. Oh. Kanti ubuye nini lo mhlola wempungulu? Hayi, ungathuki Louis, uzobuya nje khona manje isidumo. Kulula kuwena ukuthi usho njalo, awubheke. Sekusele kancane nje uqede. Nkosazana yami. Nkosazana yami, mayifohloza wami, ngizokususa kuyo yonke le nyakanyako. Oh, sawubona wena mayifohloza wami, angithi wena ngithi mina ngizokuthatha ngithi ngikuhambise ngikususe kulo mama wakho, angithi lo mama wakho unenhliziyo embi wena ni. Angithi wena umama wakho wena nenhliziyo embi ngithi ngizokuthatha mina ngikuhambise kahle lithi yebo wena sithanda sami ngithi uthini mngani wami? Oh, ngithathe lo ngithi qabu kancane ngithi yeah. Wena ngijawukujani ngijawukujani. Ah. Uyabona? Hayi. Iwo-ke lo muthi kade ngikhuluma ngawo, bheka. Ususa wonke usathane, bheka, ubheka manje. Angisaqhaqhazeli mina ngithi hawu ngiqemani, bheka, ubheke. Sizoyishaya mina manje, ubheke. Zobamangaza. Nkosazana yami, mayifohloza we. Awu, awu ba. Yeah. Uthini mngani wami? Ngiphinde futhi ngithi qabo ngithi. Kodwa ngiyakuthanda wena. Nawe uyafuna. Kodwa ngizokwenza njani ake nibheke isikhathi? Hey bantu, sekusele isigamu sehora ngempela ukuthi kuqale. Ningethuki, uSidumo uyeza ngeke asenzele phansi. Uthini uThoko kodwa bakwethu? Uyazi ukuthi uSidumo kumele afike noma kanjani? Ngoba uma engafiki phela uSidumo sisenkathazweni ongakazi uyibone Thoko. Kodwa anti ususho ukuthi wena ayikho enye ingubo engagqokwa u-Aunt Louise. Ayikho Thoko enye ingubo engamlingani uLouise. Ayi bantu. Hayibo. Hawu, anti yini le? Hayi Thoko isigebengu. Hayibo. Woza siyobheka, woza. Woza, anti ngiyasaba. Woza. Umshayile. Yes. Hayibo, uSidumo anti. Sidumo, akalimalanga kodwa. Sidumo ulimalanga. Thoko, angikhe ngizange ngimlimaze. Angazi anti kodwa umshayile ngempela. Sidumo. Hawu Thoko, ngayibulala ingane yabantu. Sidumo. Sidumo. Eyi, ubani ungishaya ikhanda? Eyi. Cha, kwenzeka iphutha Sidumo. Hayi. Ah. Ah. Hawu Thoko. Yini? Udakiwe lo uphuzile lo. Stop, angidakiwe. Awu yebakithi sinomdlalo pho namhlanje. Sidumo, udakelweni. Hayi, angiphuze kancane nje mina. Ngiphuze Khanya phela kumina. Sidumo kodwa yini? Yazini wena bheka, iphuze kancane njengenyoni. Iphuze kancane kwani? Suka. Noma ngivula amehlo. Woo, Sidumo, ekugcineni shesha. Iphi ingubo yami? Hawu Luisa kodwa umbona ukuthi udakiwe lona. Yabona ke manje niyangithuka mina, nithi ngithakiwe mina. Anginandaba noma ngabe udakiwe, iphi ingubo yami? Ukhuluma yini wena, ukhuluma ngengubo yakho? Ingubo yani ingubo yakho? Ingubo obuyiselondolo iphi? Yazi anginalondolo mina, usukhuluma angisomabhizinisi mina onelondolo. Ukhuluma uthenga utshwala ngengubo yami lemphungulu, lento engafuna ukusebenza. Mama, ake siyekeni lento, ngeke kusasiza ngalutho phela. Mase kunje kufanele sicabange nelinye isu. Yinje singase siyenze sekusele 15 minutes nabantu sebezofika njengoba usidume njena Thoko. Yazi ukuthi nina sengiyabona ukuthi ngiyakuthelile impela. Seningibamba nangowashini kanjeni ngitshontshisa ingubo. Yonke lenithi ngithakiwe futhi mina. Angisakwanga mina. Awuthula wena sigebengu. Mama, ayikho enye ingubo ongayilanda ekhaya uyisebenzise. Ikhona kodwa ngeke ifane naleya. Ngiyazi ukuthi mina yini manje sengisigebengu manje, sengitshontshe ingubo ngenze yonke. Awuthule vele uyisigebengu Siduma, sikhathele wena. Thoko, uzama ukuthi yini ongasuyenze ngalomhlola lo. Louise, ngizozama ukuthi wena ngikufunele ingubo. Thula wena. Kulungile auntie. Hey bantu yazi. Auntie, hamba kuyofunela uAunt Louise, mina ngizosala ngibone ukuthi ngingenzani ngalomhlola lona. Kulungile Thoko, Louise asivele sihambe. Ngasho ngathi ningalingi nithembe isiqashi kodwa nizange ningilalele. Yawe sinika isandla sithethe ingalo yonke. Uqinisile. Ya njengoba usho nje ngiphuze iniphi, ngiphuze ibhodlela lonke. Mina ngeke mina ngizo. Yabona sikumenze yazi mina imoshe yonke lento. Lalela lapha Sidumo. Usele 10 minutes ukuthi umdlalo uqale. Kulowo 10 minutes fanele ngiqede konke lokudako kwakho ukuthi kuphela kanjani nama ngazi. Kodwa wena kulowo 10 minutes uzobe sewumela sewusho konke okufanele ukusho kulowo mdlalo. Akekho futhi ozobona ukuthi kwewadakwa wena. Yazi mina ngiphuzile incene njengenyoni. Nithi yazi. Unamacebo wena Sidumo, awuzange uphuze njengenyoni. Ubani ngiphuze kancane mina. Angithi ngishuthi lapha ngichachazela la ngithi. Ngaba ngaphuza iniphi encane kangaka ngithi. Ngasuka futhi lapho ngayesibili, ngaphutha esibili ukuthi ngikhumbule wonke amagama kumele ukuthi ngiwakhulume emidlalweni angithi. Ngaphinde futhi kwesithathu ya ngaphuza enye ukuthi ngikhumbule indlela ezela ekhaya angithi. Ngaphinde futhi yesine ngizocabanga ukuthi ya ngikhumbule ukuthi wena uthokozile isithandwa sami, bese ngikhumbule futhi noMay futhi ngazi hayi ukuthi ngikhumbule lokho lo elokengibitha ngempumulo. Lala lapha Sidumo, anginandaba ukuthi ukhumbulani, yinye nje into engitshela wena. Wena uzohamba uyongena lapha ebathroom ugezwe. Kunemakazi ungezofa fifi ngibulawa umkhuhlane mina wenkukhu. Angeke mina ngigeze. Sidumo, angeke ufe futhi akumakhaza. Uzongena lapha ebathroom ugezwe bese ngikwenzela ikhofi elimnyama mina. Ini ikhofi elimnyama uzowazisa wonke la magama la okumele ukuthi ngiwakhulume la estage. Thoko. Mamela kulelo khofi angithi sizofaka lesimehlane yabo. Sidumo, angifuni ukuyibona leyo nto. Wena hamba uyongena lapha ebathroom Sidumo. Hamba. Usalelwe u10 minutes Sidumo, 10 minutes. Siyayilungile. Iyangibamba, awubheke. Ngifana nesausage futhi mfishane. Louisa, ayikho into esizoyenza bandla kodwa futhi angeke baze banake. Thoko, akungitshele. Unjani Sidumo? Usebusile kodwa utshwala? Hayi, buzophela auntie. Ungakhathazeki nakanjani, buzophela. Hawu, owani lo msindo? Kukhona isilwane angene naso. Uye phela uyacula ngale bathroom. Angithi ngithaka hamba yogeza kuzophela lo mtshwala bakhe. Bese ngenza leli coffee ke limnyama libe strong. Ngibone ukuthi ngeke kuphele into yobutshwala. Uma ngasebenzi lokho asivele sikhohle. Thatha ikhofi leli uhambe uyomnikeza ngoba phela fanele manje alunge sesizoqala umdlalo. Kulungile anti. Ungikhumbuza ugumede wami. Ingilazi eyodwa nje awu kobe sokuphelile njalo. Kodwa ngimsoli umephuzile. Awu wayeba nothando oluyisimanga. Ake nisho kodwa yini engangingayisho kodwa. Anti ulele phela. Huh? Stomo, vuka! Phuma ebhavini wena, isikhathi asisekho. Wazophuza ikhofi. Umfundisi lo uthi uzoshesha afike. Thoko, ungamkhiphi usidumo weze ngidlulisa umfundisi kuqala, uyezwa? Kulungile anti. Hawu May ndodakazi yami. Ngaze nganentokozo ukubona. Yebo baba. Nami ngikhona mfundisi. Hawu kwakuhle naloko Louisa. Nonke senilungile. Nezimfanelo zonke zilungile he? Nabadlali sebemi ngomumo ukuba badelisa amehlo ethu. Yebo mfundisi. Hawu kwaze kwakuhle umusa madodakazi amhlophe. Hawu nekhofi selungile. Hawu ngiyabonga ndodakazi. Hawu ikhekhe lona likhona. Inkosi kubusise ndodakazi. Yini nifakela? Ikhofi eli strong mfundisi. Kukhona okungalungile. Uneqiniso lokuthi angimfundisi ushef? Cha baba mfundisi. Ukuthi mhlawumbe ikhofi li strong azange nje sesufaka ushevu lapho phakathi. Ayi thatheni lababe emlonyeni wami ifana nenyongo. Kukhona khona la. Ungangiphinda. Kwenze njani? Nenzani bantu abami? Ubani lo? Usidumo mfundisi. Mvuleleni. Ngisho nasemasangweni ezulu uma ingqongqoza kanje angavulelwa. Cha umnyango ubambekile mfundisi. Hayi bamvuleleni ngiphuzanga mina. Uthi akaphuzanga yena? Yebo mfundisi, akaphuzile nakancane nje. Usho ukuthi usephuzile, kufanele manje ngabe usehambile wogqoka mfundisi siqale. Pho usho lani ukuthi akaphuzile yena? May kwenzakalani la ekhaya? Cha baba, usho ukuthi uphuzile baba. Usephuzile ukuthi ahambe ayogqoka ngoba sekufanele ngabe sesiqalile. Ayivulelo. Tho, wothi ngikusize. Cha kuzovuleka mfundisi. Sidumo ngiyazama ukuvula umnyango ubambekile. Mfundisi, baba woza siye ngale khona sizokukhombisa ukuthi sibeke kanjani nanokuthi abadlali bazohlala kanjani yonke nje into ezo. Thoko, wothi ngikusize. Mfundisi ungakhathazeki ngempela ngizokwazi ukuvula. Oh. Woza baba mfundisi sizokwenzela ikhofi. Elinye ikhofi nekhekhe. Thoko, uqinisile ukuthi uzokwazi ukuvula kade lo mnyango? Ngiqinisile mfundisi ngempela ungakhathazeki. Alibongwe igama lenkosi. Amen. Elinye Yebo baba. Nekhekhe, netiye, nokumnandi okunye sodla suthe. Kwenzakalani? Sheshe siyoshintsha umfundisi usefikile. Nikhululeke nje, nikhululeke. Yebo baba, nikhululeke. Yebo, yebo. Yebo sawubona. Hlala nje phansi. Hayi, faka ngasidumo, faka. Thoko, uyazi ukuthi ikhanda lami libuhlungu. Kufanele angithi unebhabhalazi. Engathi ukuthi ngavele ngidlale nje. Siduma engathi ungakuyenze lento sengisebenza ngangiqeda nobutshwala bakho. Hayi, ngithi mina eyi ngikhathele mina ngilala. Yeyi, kanti unjani wena awuvuke. Hayi, Siduma sekuyisikhathi sokuya esiteji manje uyezwa. kodwa Phaphama-ke, phaphama, phaphama. Sanibona nonke. Awu, ngijabula kakhulu ukuthi nginibone namhlanje nigcwele la. Nizosibungazisa phela emidlalweni lo esiwenzile noma ngingakabike usuku lokuthi kube umdlalo impela. Ngiyabonga kakhulu. Bakwethu ke umdlalo lesiwenzile akuwona umdlalo oseqophelweni eliphezulu. Mhlawumbe nabadlali abaphezulu abadlali nje. Eqinisweni Mangiseleni. wenzele ukuthi Umdlalo uqala kanjalo. imali. Umdlalo wani? Isikhwama sokuthi Umdlalo lona uqoqa imali yesikhwama sokwakhe ihholo likamfundisi. Awu ngiyathemba ukuthi nizowuthanda umdlalo. Ngithemba ukuthi nizowuthokozela kakhulu. Thoko kuyalunga. Angazi anti ngibona kanjani. Sidumo, sesiyaqala konke manje kuzohamba kahle. Sidumo. Sidumo vuka. Inkulu lena. Vuka la mbuka. Stumo! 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 Ayo! Stumo mngani wami! Stumo! Eh Stumo! Eh Stumo! Ngize lapha kulala na kule ndlu. Ngizobona isithandwa sami esi oh inkosazana iphi iphi Ngikhona la, angiboni. Fanele mina nawe ngabe siseshibhini. Seyicacile le nto encanyana ayibana yangikwazi wena manje Iniphu. Eh, uthini angazi? Awusumo. Uyangizima. hey wena Uyangizima. Ngoba wena usestage. Awusakhumbuli mngani wami. Awusakhumbuli. Akubhekeni la madoda bazalwane. Akubhekeni bazalwane. Amen. Asikunqola ngemizimba eyithempele lenkosi. Amen mfundisi wami. Hey, Ngoba abayizoni. Ukhulumele wena ngakuthengela iniphu. Manje ke wena wasuka lapho wangithengela le ngubo enhle futhi isindi wami uyithande kakhulu ngiyakutshela. Ingubo yami le yokuphuza utshwala lena. Ingubo yami.